Hello. Hello baby. Hey boy, indaba unga-WhatsApp, indaba ne-airtime eningi. Lo, sangina airtime nje bengifuna ukwazi nje ukuthi kanti wena uvela nini la ekhaya? Ayi bo bakhombisa iy'thombe zami bazongibona lapho. Sengisho nje ukuthi uzongilobola phela. Oh, ish. Ayi baby ngilinda ama-specials yabo. Ama-special one lawo baby. Cha phela khona ama-specials ukubona nawe ey'tolo uma kuthiwa mhlawumpe kunama-sale mhlawumpe njenge-clearance sale sekukhishwa iy'mpahla ey'ndala ey'ngathengwanga yabo mhlawumpe ngisho iy'peshali ey'kanjalo. Oh, wena Thando wena uqonda ukuthi mina ngiyi-clearance sale. Uqonde kusho lokho. Cha baby ngizwe kahle angiqondile ukuthi wena u-clearance sale kodwa phela baby ibuke kahle lento le. Yabo bayabona nawe kini manje umntala mungaka ukazi uthathwe umuntu kadwa uqoma sekumele uthathwe yimina. Funa bayibone impahla engasathengwa esitolo kuba Eva Thando